KwabaseKorinte bokuqala isahluko sesine soqala ufunda evesini lokuqala. Umuntu makasazi ukuthi siyizikhonzi zikaKristu nabaphathi bemfihlakalo zikaNkulunkulu. Futhi-ke kufuneka kubaphathi ukuba umuntu afunyanwe ekholekile. Kepha kimina kuyinto encane impela ukuba ngahlulelwe yinina noma ngokwehlulela kwabantu. Yebo, nami angizihluleli, ngokuba angizinyezi ngalutho ngokwami, nokho angilungisisiwe. Ngalokho kepha ongahlulelayo iNkosi. Ngakho-ke ningahluleli lutho singakafiki isikhathi, ingakafiki iNkosi eyakuveza ekukhanyeni okufihliweyo kobumnyama, iveze obala izizindlo zenhliziyo. Lapho-ke yilowo nalowo uyakuthola ukubongwa kuNkulunkulu. Lokhu-ke, bazalwane, ngikuguqulele ngenxa yenu, ukuze nifunde kithi ukungeqisi kokulotshiweyo ukuba ningakhukhunyeziwa. Kungabi yilowo akhethe omunye kunomunye. Ngokuba ngubani okhetha wena na? Unantoni ongayamukeliswanga na? Kepha uma uyamukelisiwe, uzibongelani kungathi awuyamukeliswanga na? Senize nasutha, senize naceba, senabusa ngaphandle kwethu. Yebo-ke, sengathi ngabe niyabusa, ukuze nathi sibuse kanye nani. Ngokuba ngithi kungathi uNkulunkulu usimisele thina abapostoli sibe ngabokugcina, sibe njengabanqunyelwe ukufa, ngokuba senziwe umbukwane wezwe nowezingelosi nowabantu. Thina siyiziwula ngenxa kaKristu, kepha nina nihlakaniphile kuKristu. Thina sibuthakathaka, kepha nina ninamandla. Nina niyadunyiswa, kepha thina siyadunyazwa. Kuze kube yisona lesi sikhathi silambile, somile, sihambaze, siyamuhluzwa, simihambima, siyakhandleka, sisebenza ngezandla zethu, sithi sithukwa sibe sibusisa, sithi sizingelwa sibe sibekezela, sithi sihletshwa sibe siphendula kahle, senziwe kungathi siyizinsila yezwe. Umphucuzo wezinto zonke kuze kube manje. Angikulobi lokhu ukuba nginitshele amahloni, kodwa ukuba nginiluleke njengabatwana bami abathandekayo. Ngokuba noma ninamafundisi abayizinkulungwane eziyishumi kuKristu, nokho oyihlo kababaningi, ngokuba mina nganizala kuKristu Jesu ngevangeli. Ngakho-ke ngiyanincenga ukuthi yibani abalingisi bami. Ngalokho-ke ngithumele kini uTimotheyu, ongumntanami othandekayo nothembekayo eNkosini, okuya kunikhumbuza ngokuhamba kwami okukuKristu, njengokuba ngifundisa ezindaweni zonke emabandleni onke. Kepha abanye bakhukhumele ngokungathi angiyikuza kini, kodwa ngizakuza kini masinyane, uma iNkosi ivuma, ukuze ngazi, angisho amazwi alaba abakhukhumeleyo, kepha amandla abo, ngokuba umbuso kaNkulunkulu awuyi ngezwi, kepha ngamandla. Pho nifunani? Ngize kini ngiphethe induku noma ngize nginothando nomoya omnene na? KwabaseKorinte bokuqala isahluko sesihlanu soqala ufunda evesini lokuqala. Kuyezwakala ngempela ukuthi kukhona ubufebe phakathi kwenu, futhi ubufebe bohlobo olungekho ngisho nakwababezizwe, okungukuthi omunye kini uya kumkayise. Kepha nina nikhukhumele kunokuba nganilila,
ukuze akhishwe phakathi kwenu owenza leso senzo. Ngokuba mina ngokwami noma ngingekho ngokomzimba nokho ngikhona ngomoya, senginqumile ngokungathi ngikhona ngalowo muntu owenza okunjalo ukuba egameni leNkosi uJesu nihlangane nina nomoya wami kanye namandla eNkosi yethu uJesu, onjalo anikelwe kuSathane kukho ukubhubha kwenyama, ukuze umoya usindiswe ngosuku lweNkosi uJesu. Akukuhle ukuzibonga kwenu. Anazi yini ukuthi imvubelo encane ibilisa inhlama yonke na? Khiphani imvubelo endala ukuze nibe inhlama entsha, njengalokhu ningabangenamvubelo, ngokuba nelethu iPhasika lihlatshiwe linguKristu. Njalo-ke masigubhe umkhosi, kungabi ngemvubelo endala, kungabi ngemvubelo yokushinga neyobubi, kodwa kube ngesinkwa esingenamvubelo sobuqotho neseqiniso. Nganilobela encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe. Angisho izifebe zalomhlaba, nokuba abahahayo nabaphangi, nokuba abakhonza izithombe, ngokuba phela ngabe nimelwe ukuphuma ezweni. Kepha manje nganilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe, noma onguhahayo, noma ongokhonza izithombe, noma eyisithuki, noma eyisidakwa, noma engumphangi. Ningaze nadla nokudla nonjalo, ngokuba nginandabani nokwahlulela abangaphandle na? Nani anahluleli abangaphakathi na? Kepha uNkulunkulu uyakwahlulela abangaphandle. Xoshani omubi phakathi kwenu. KwabaseKorinte bokuqala isahluko sesithupha soqala ukufunda evesini lokuqala. Ukhona yini umuntu kini uma enendaba nomunye onesibindi sokumangala kwabangalungile, kungabi kwabangcwele na? Anazi yini ukuthi abangcwele bayakwahlulela izwe na? Kepha uma izwe lahlulelwa yinina, anifanele ukunquma namacala amancane na? Anazi yini ukuthi siyakwahlulela izingelosi na? Kakhulu-ke okwalokhu kuphila. Ngakho-ke uma ninamacala alokhu kuphila, niyababeka yini abangenasithunzi ebandleni babe ngabahluleli na? Ngisho lokhu ukuba nibe namahloni. Kunjalo kanti akukho namunye phakathi kwenu ohlakaniphileyo onganquma phakathi kwabazalwane bakhe na? Kodwa umzalwane umangalela umzalwane, nalokhu akwenze phambi kwabangakholwayo na? Nempela nakalokhu sekuyisici esikini ukuba nimangalelane. Yini ukuba ningavumi nakanye ukoniwa? Yini ukuba ningavumi nakanye ukuphangwa na? Kepha nina uqobo niyona, niyaphanga, nikwenza lokhu nakubazalwane benu. Kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Ningadukiswa, nazifebe, nabakhonza izithombe, naziphingi, nazihlobongi, nabesilisa abalalanayo, namasela, nabahahayo, nazidakwa, nazithuki, nabaphangi abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Bebenjalo abanye kini, kepha senahlanzwa, senangcweliswa, senalungisiswa ngegama leNkosi uJesu Kristu nangomoya kaNkulunkulu wethu. Konke kuvunyelwe kimi, kepha akusizi konke.
konke kuvunyelwe kimi, kepha mina anginakubuswa lutho. Ukudla kungokwesisu, nesisu singesokudla, kepha uNkulunkulu uyakuqeda kokubili. Kepha umzimba asiwo obufebe, ungoweNkosi, neNkosi ingeyomzimba. Kepha uNkulunkulu wayivusa iNkosi, nathi uyakusivusa ngamandla akhe. Anazi yini ukuthi imizimba yethu iyizitho zikaKristu na? Pho, nithathe izitho zikaKristu ngizenze izitho zesifebe na? Qha nakanye. Kepha anazi yini ukuthi ohlangana nesifebe ungumzimba munye naso na? Ngokuba uthi yena, labo ababili bayakuba nyamanye. Kepha ohlangene neNkosi ungumoya munye nayo. Balekelani ubufebe. Zonke izono azenzayo umuntu zingaphandle komzimba, kepha owenza obufebe wona owakhe umzimba. Kepha anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya oNgcwele okunina, enimamukele kuNkulunkulu, nokuthi anisibo abenu na? Ngokuba nathengwa ngenani elikhulu. Ngakho-ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu.